Mabuza uthi uma kungenziwa okuthile ngalokhu elakuleli lingasithola lizama ukunqanda izifo ezingomashabhuqe ezimbili ngesikhathi esisodwa. We've got in the main 2 pandemics that continue to ravage our society. COVID-19 is still with us. It's still a challenge. We are told that we must anticipate the 4th wave somewhere in the horizon. Uhulumeni uvumile ubengenza kangcono ukusabalalisa imiyalezo mayelana negciwane le-COVID-19. We want to say as government, it was not intentional to move ahead and leave you behind. We're responding to a pandemic that is fast changing. Abaholi bendabuko bakwamukela ukuvuma kukahulumeni ngokwahluleka ukuxhumana ngendlela efanele. Ukukhombisa ubuholi ukuthi bakwamukele ukuthi kunezinto ezingenzekanga kahle. Ake sibuyele nje entweni ebalekile uma sikhuluma ngalento yeCovid. Uma kumenyezelwa lento zama lockdown bekuvele kumenyezelwa njengathi kuhlanganwa somewhere bese kuvele kuthathwa inqumo bese kuyamenyezelwa siyibuza ukuthi kusho ukuthini ngoba ubuholi bomdabu bukhona futhi buyahlonishwa lapha phansi. Abaholi bezenkolo bathi nabo bangaba neqhaza ukusiza abantu bazinakekele. We are actively encouraging, and it's gone beyond encouraging now. It's almost like we are, I wouldn't like to use the word forcing or compelling, but exhorting people to go and vaccinate. And we are happy to announce that there are many anti-vaccinators who are around. We convince them that the only way is to vaccinate. Abaholi bashicelele isivumelwano esifakazela ukuzimisela kwabo ukusebenza nohulumeni. Lokusebenza ndawonye kuzosiza ukuqwashisa ngengozi yokuhlala ungayigomelanga i-COVID-19. Kanti kuzosiza uhulumeni akwazi ukwandisa isibalo salabo okumele baqale izinhlelo zokuthola imishanguza yesandulela ngculazi, isifo sofuba kanye nezifo zocansi ezithathelanayo. Balinganiselwa ezigidini eziyisishiyagalombili abaphila nesifo sesandulela ngculazi. Kanti bangaphezulu kwezigidi ezinhlanu abangaphansi kwezinhlelo zokwelashelo esandulela ngculazi. Thulani Msimanga, SABC News, eThekwini.